Saisha. Lo
ukulamanisa lo kungabi nekepha ukuthi namlalela athi lesuza lesencane ufana athi mina anginawo ngibaba nongani kepha uzothetha sifisa ukwazi ukuthi sibonane ukuthi silamana kanjani komdalo nomngakithi sifuna ukulamanisa ukuthi ngaso isikhathi ngathi usuka manje silamana kanjani ngoba lekhe ngene mayiphula lencane insizwe zikila zingena emgodini ukuthi thatha sikwazi ukulamanisa alokho sifuna ukuba nalawo ngqinamba esokwenza ngekhanga kwebhatanyana lesothi kusa babebebekholwa lesoya sesikwazi ukuthi ukulamanisa ukuthi uma sithi baba awusitshela empilweni yakho noma manje wawungathanda ube njani uma kuthiwa kancane siyayikalisa awusiphi izizathu ezingathanda ukuthi ube ncane bese sibuza la wethu umbuzo esaleke lo mbuzo saseleke ngesubuze manje abefika bathi usele wethu senza njani kulezi zibhoni nazo iziphi inginazo sizokwenza le amagroup masisiqalile sizokwazi amagroup sidiscuss oxoxe lapha ahlangene lapha nala oxoxe lapha ahlangene lapha but sifuna yonke lento leyo ibe umthwalo sike senze umqondo sinakho uNkulunkulu ukusolva noma sixazwe inkinga esibhekene nazo kodwa sisebenzele umqondo kakhulu so ukuthi ke namhlanje afake isiqondo kakhulu la ukuthi hayi ngithi ngusela mhlawumbe sokunika iphoyilo lobusela nixazwe lokho phela kodwa siwesiphamisa izandla nasizo ukuthi ikuphi esibuka ukuthi singakhuluma phezu kwakho sisasodwa ngoba bakhona bezofashela mhlawumbe sisebenzisana bathi sisasodwa yefuna sibuyezeleke ephuzile ukuthi angawuhlangana kodwa kukhona esikuxoxisa omncane sisalinde inkingi amasizikhulumela nje nento esithile ngicela ukuhlala lana nomhlangano manje asazokhuluma bazokhuluma officially akasesubili sibonele amaphuzu umuntu anomqondo wakhe ukuthi engathanda ngiyona siphakamise siphumela phezu kwakho elelibi ukuze ngilento ngifuna ukubaleka lento nsizwa ukuthi undlu yasifunza mhlawumbe khona amaphoyinti mina amaphuzu ngiqhamuka abe valid but masuwedwa ukuthi hayi ungifunzile yabona egcine msuku esinawedwa ngoba uyotshisa bekutshela kwanithi masubethisa usubona ngendlela and kufanele kuwe empilweni ngendlela phela ukufunzile senze ukuthi insizwa anginithi manje manje ngeni malungisa amaphuzu esingafisa sikhulele kuwona nje mhlawumbe ngaze sinabhulu mabhalanga awusenzele ukuthi nje sisodwa ngoba ibalulekile into masisodwa sikwazi ukubopha into yethu ngoba sithola abantu abawuclever lamazima oqedela abantu abafunda umuntu nokujika umuntu nje akulapha nalapha kodwa masisodwa soyibona into efuna siyenza ngalo ngilindele insizwa ukuthi isikamaphuzu engathanda nje ukuthi sikhulumele phezu kwakho sithi siwafaka lawa esisutshelwa wona mhlawumbe ukuthi umfana ufuna uziphathe kanje kanje kodwa besiyibukile thina nto esitha kakhulu thina singayikhohlwa ngoba ingaqhamuki nayo akunothele phokona msana ngizocela ulandele ngingakwazi cela uzithule hayi angizithule insizwe insizwa ezinye izindawo ziyangazi kamla ngwani ngisa insizwa ukuvuza umkhukhu nto mangihlalisa leyo khukho nto ukuze nento na mhlambe esinganot mhlambe le pandemic sisiphethe le umuntu otele amasela lokuthi bengalithanda nje besekukhulu ingelela yebo lelo lokuthi nje omama basala kahle nje emakhaya cha yilona ngento bengangije mhlambe selicobo usela maqondela nje uthothi emakhaya nduna njoba kunemeze ese thothi siyagqekeza inkomo nje ubusele kubodwa kahle nasibheka nje siqonde
Kada umitsela umuntu odinga umuntu. Ngoba bengathanda nokuthi ngifake useka kodwa yebo umuzi ufuna lekisi nami. yebo Bese yebo uzisikhulu useka. noma ngibe kanje nje ngibe kuhlala Khala ngisicela. Ukuthi ukuthi yebo singathi fika ingane yathene uma isinqumo sathi indaba yathi manje kodwa sifunde ndiyazi nje ukuthi akathandi ngathi sibandula esiphethe kahle soyenza isigaba sami ku-20 soyenza usebaze inota asikile ngane ngiyabona ukuthi ngizozela ingene emhlabeni esikuba ngayo yebo ngicela nje lo ungahlali kahle cha ngiyahlala kodwa kusasa ngihlala ukhona wasekhaya manje lokho ngiyibona nje ngathi ngaba olukile yebilo ngawundi la ngoma sesizo ngiyayisela ukuthi ngekho sebuzo ngiyisela ithi ngiyisela ukuthi ngekho ukuthi anamhlanje uyisela izandla ezintathu izandla ezintathu eziseka ubuso Beside this, I will see. I experienced better 6 weeks at night. 2 days now. There's a city Susan Lamanis. You call me who's in the pet. You do the man from the little gas. School in the bus. Zathuli. Awazi ukuthi lenze nakulo. Dula futhi na. Ithi into yakho ufuna sikume nayo izinto na kanjani. Ufuna sikume. Ndikathi nje. Okusayi khona. Okay. Angibambe sithi. Oh river. Shit. Oh river. Shit. Yokuwathi uphinda ngene indobuhle isimilo yesuthi emexebo amadip ikhamitsi uba hlambe gatsheni igama belifike kahle angabe singaphezwa lo ukuthi angabe hlamba sikho la ngoba indawo angabe incane ngifisa ukubonga nje insizwe ukuthi ne zendawo mazifike kanjena ziphumelele gatsheni umdumo wakho ubambisene nawo futhi ubambisane nawo kodwa mhlawumbe ngicela ukubona mhlawumbe ukuthi ngoba uthela na ukawuvuli kahle kahle sengifisa ukuthi-ke uma sesingena emhlanganweni in-details ngoba ngeke ngisabuye futhi ngingene ngane kuphela ukuthi ngifuna ukuthi siyibheke leyani ukuthi obani emphithikeza amagugu obani insizwa ngoba siqale lapho ngoba siqale kahle ukuthi okay wena usayigugu ufuna ukuthi umuntu nomuntu njalo uyakhuluma uyamkhulisa ngesizulu funa sibheke ukuthi ene sinamabhungu la gatsheni siney'nsizwa masiqaba mhlawumbe sikhuluma futhi masithi sikhuluma ngey'nsizwa insizwa ngeke ibe insizwa nje from nowhere funa iqale lapha ukuthi ebufaneni iya kuphi ebhungwini asazi ukuthi uma ufile isigaba lesi umfana la uyibhungu la usuyinsizwa ngiyabonga Zoza ukuthi iphuzu likamkhize ngoba usekhona ubaba uzemela nje sifuna nesikhulu ngoba vele sifane siphumthwala ubaba asinabo bafuna sifune emkhondweni yonke into esiyenzayo bafuna useka kodwa-ke sizoyifuna siyithole ukuthi kumele senze njani masephambili kodwa useyiphendule ekuqaleni engikhale ngayo ubaba ngaba nje iphendule ukuthi kunenkinga enkulu ubaba sizongena kulungile
umlefu. Na ukusaka lapha egameni lababa loqedisa lapha. Bamkhisi. La thini funa kuhloniseke. Funa kuhloniseke. Ingaphala funa kuhloniseke umfana nesizwe. Thini ke umfana uthi eza nokuthi uyena afuna ukuzinganisa nomuntu oseyinsizwa yena ebe umfana kanjalo kusho ukuthi ke funa umfana azazi ukuthi umfana insizwa izazi ukuthi insizwa kuhlukana phela kuhlukane insizwa nebhungu ibhungu umuntu osakhula kanjalo ke umuntu onjengebhungu nensizwa kuhlukene kanjalo ke intsha nje yamanje igcine isihambisa ukuthi ke hayi manje sekuyisimanje phela uma umfana iba umfana nje njalo ungagcini uzibeke emthethweni kanti akuyona insizwa kanjalo bengilungisa lapho ukuthi ngifana ebelungiseka umkhithi lamagama njalo ukuthi kusaphela akuhlukaniseke umfana nesizwe ungathi umfana ubuzozibeka emthethweni cha awukafiki bengilungisa kanjalo ebengiseka nobaba kanjalo Yabo, ukuthi iphuzu lethu liyemukeleke. Kodwa isiqaphelo sezalana noma ngamaphuzu nje. Akhomba injumbana. Ngoba ishinga nesi sikole. Athi ubaba ngithi. Ngimthuba makana wakona. Sikipa. Sayishaka zeli. Ona kithi ngathi. Sayishaka zeli iyo. Embe nayo ke lapha maphuzu. Hayi sifuna yona sikhuluma. Le. Sivule ikhuphi yakhe. So ivula nje. Idiscuss about hayi umuntu. So yena sinokuthi hayi kulenge hlobo lesikhala ngakona. Ayisho kuxela nosithulele ukuthi ngithume la. Ngicela uthatha amaphuzu bona bangaki awusebenza. Ofo. Okay. Siqinisekile amaphuzu kwamanje. Asithatha sibeke la sikuya khona umsuka wethu. Manbuke, buka short khona. Angithathe ke fona. Ngeke insizwa esikhona lapha endlini. Igama lami umfana kwaSelezi. Iphuzu mina dengiza nalo ade ngicela silibheke ukuthi zonke sibhekele wonke amalungu omphakathi ukuthi azizwe amukelekile ekhaya. Mangisho kanjalo ngicela ukuchaza ukuthi ngikhuluma ngokuthi ngisho mhlambe abantu mhlawumbe abaphila nokukhubazeka ukuthi iziphi indlela esingazenza ukuthi nabo bazizwe bamadoda bebone ukuthi bangakwazi ukuba insizwa. Engacela ukuthi sibheke nayo insizwa. Njengebe izinto ngikwazi ukukhetha umtrash. John Pambo nje zinikite izinto. Engibona ngishakaza nje. Oh
Turn
eklasini kathisha masekuthiwile siyinsizwa zazithi zizodla ife nje into yethu ngenxa yesitopho sikabhaka bengicela nje siqikelele ukuthi sizokunika ethungweni kwesidema silahle ngaphandle noma siye ngasematoyilethi ujijile phakathi etoyilethi ngiyabonga Nduli Sa
kapat God in the Sigiona. Ube nathi njalo ukuthi namala isizokuthatha mhlawumbe sekuba sizathe njalo kule kwalikwazi ukuthi ngishayipha kwethu konke Nkosi namandla kuhlelwe nguwe phezulu kuhlelwe thina ahlelwe nguwe Nkosi namandla amen. Oliver! Ngithatha nje kwesisethi sizolike manje sibezathi akuphumi kwi-program khona sizokhululeka so cela ngiqala ngibonise emaphuzwini okwelele mfisa siwaphakamise khona ngizihlela kahle kuba nendlela esoyisebenza ngayo izoba mnandi amaphuzwi bekade siwakhulume sibona sibona awudala ukusiswela andandijala kundakundazi abefonini nophataka abayeke la khona manje la khona phela nje la esihlasela sibila bayeke la sola so bafaka la kula sithemba sibila mangabe ngekho futhi inkonzo ezoqala ngakhathazeki songena ke ngizongenela kodwa nengixoxa indaba ngisikhipha amaphuzwi zihambisane noma zilandele ibutho. Ithubani, ibhuku, ubani, insizwa. Ukukhelana umehluko esikwazi ukuchazela. Elinye ukuzizwa amukelekile njengensizwa. Kungabonakali isimo sempilo yakho noma lapho uqhamuka khona. Angiloleka nami ngibekile ukuthi angiphawule manje ukuthi kuthiwa uyensizwa uhlangile kwenzenjani Ndoni sinenkinga ma wahlabile abanye amadoda sinenkinga ngizoqala la kuseyiningi la engihamba ngayo ma ehlabile amanye amadoda nani nabanye abafethu nani nenkinga nami kuthiwe thina sabafana afana sodlipa Akusho ngikani Thola wena sayo bada asabe Thola sodlipa bese ngoba sizama ukuthi siqoqe izinto la ezihlala nje observe into zokukhathi import osibhekela nomzukulu uthola ukubona lokho sitshele kusaskuseni into eziningi ngazi ukuthi ukhohle eziningi la ezobisi mina kuyadlala ngicela sibuyise izinto sibuyisane umqondo sibeni akunotshela khona sikhumbuzane nje into esikhona Eda emaphuzwini abewinsizwa amanye nokhona iphuzu lami la ngicela ukuthi ede umthetho
ukuthi ngathini umthetho wensizwa la esiqhingini ngakithi asinawo. Mhlawumbe kuye kwenzeke kufike abanye abantu bakwezinye indawo uma kwenziwa izinto bafike basiphathe uthola ukuthi manje sesilandela bona emva kwabo kanti thina fane ngathi ubona abalandela thina ngesimo sokuthi sithi umthetho wensizwa sinawo ingakho sigcina sesiphatha abantu khamba. Ngicela nina mhlawumbe sikhulume ngalokho. Akunathi ngaphansi. So baba siyinsizwa emalini yengini. So baba senze njani? Owathinta kumama. So baba noma siyinsizwa babe kumbiwa emalini senze njani? For example, sexually, Yabona mawuzungeza nje manje. Ngilalele ukuthi akhulume bese ngizwe ukuthi ufuthini. Ake ngimnike mhlambe isizwe ukuthi into ebalekile nje yokukhula ubuholi. Ubuholi emhlabeni official kanje noma umhlangano obalekile ngihlobo. Inhlonipho phambili. Mawuhlonipha into uhlonipha kahle abantu babili. Wona wenza ngixexele ngoba ngizokwenza mina angazi ngithi waluthi akuphendula and wethu ukuthi ngikhule kule ndawo esigabana lesithi umuntu mekhuluma ngilini finish unobuyiki unokuxega kumsizwa ongakwazi ukulalela sibambe into leyo siyikhulisa sokuthi uzobona lo manje kanjani mawuzokwazi ukulalela umuntu axege wezinye lezo zezinto uma kuzo ngama skills okulalela unawo yini na ngizochama nokuthi manje phakathi ukhuluma kwenziwa njalo aqedise ukujobela umuntu sokuphendula uzabuza sizokwenza njani hayi abantu abakwenzi leyo nto kusho ukuthi ngempela masotholelana izophuma solution noma izophuma isiyakho ngizocela ukuthi wonke umuntu meza bezwe ephambi somuntu aphakamise isandla yebo cela ukugcizelela lapha kuMfangcwelose egameni alishilo ngempela lento ethi seyinsizwa zendawo siphathwe insizwa zakwezinye izigodi sabe indawo ngiphasisi kahle mfowabo abantu mabefika la bezwe ngathi thina vele bendawo mfowabo bangathe bezihambe bazophatha thina vele kuyithina siphethe kulelizwe mthamo abadrayive thina mfowabo sofika ukubonakala ukwenjalo sofika lapho ngomsalapha soyilungisa kubonakala ngoba uzokwenjalo ngibonakala khona kulungisa sofika lapho soze ngiyayizwa but khona la yaqala khona kufanele sipheshe khona uzilunge siyabona ukulunga bakumbathi angimuntu hlale ngasuka amaningi azokhaveka nje kamnandi kuba sayixoxa sibuye sihlukane into engibona sisahloda abantu engawenza organization manje sisahloda i-exercise elikhundana ukuze uma bese senza lawa ama-group ethu ngesikhathi esizawafundela ngaso sikwazi ukuthi amaphuzu noma nezinto esizofisa ukuthi kukhulumeke ngazo zibhale phansi okuningi ngiyaqathi ikona okugcina sekulapha nalaba abanye abangekho manje nalaba asazonazala nalaba abangafiki ngesikhathi into yokuqala nje uma kuthiwa sikhuluma ngomfana sikhuluma sithi esuke eminyakeni ewu6 ungakubiza igaba nje ezilandelelekayo kuze kuyofika ekutheni kabe yiphesha ubani owazi ukuthi zizibamba zonke ngendlela okuyiyona iphuzu lokuqala engeza ngisho njalo uma soqhathanisa namantombazane intombazane iyazi ukuthi makabe zelo ifike yenzele isiphandla kubo
ufika isigaba sokuthi mhla iqala ukubona kathi yensukwini suke lo usuke emdala ayotshela odadewabo ukuthi ayinanga usibani engathi usekhulile mhla ukhulile ilanga lokuqala suke eqala ngesikhathini mase bahambe batshela ubaba ukuthi hayi usibani usekhulile uqala yayingaphumi kwaphuma ke intombazane emgonqweni ngoba isaqala ukungena kulesi sigaba seseluzana sokuthi ifinyelele lapha ngizokela ukuthi iqhathanisa kanjani okumfana nentombazane njengoba ifuna khona sizongena kahle ubaba kuleso sikhathi uzabe sethi ene mama qala utshwala base kubizwe ilokuzana amantombazane kuthiwa sesenza umhlonyane ngaleliyana kuleso sikhathi intombazane isuke ukuthi ifakwa esigabeni sokuthi ayigadwe izalukwazi zakubo ukuthi njengoba sekulesigaba kuningi ongahle kwenzeka negazi liyashisa okay amantombazane anaso-ke leso sigaba ngizohlatshelwa enzelwe zonke izinto hlezi siye emhlonyane kodwa abaningi kakade bawuqonda ngendlela bawuqonda ngayo kodwa ngokwazi kwethu ukuthi thina esabanenhlahla okumele emaphehleni besuka lapho-ke into yamantombazane so-ke ngasohlangothini abantu besifazane kunezigaba eziningi kakhulu abadlulayo kuzona thina ezingangeni isidaba kuzona kodwa igcine zogqina sesisamakhehla kodwa zizabe zike sifike ekutheni ilanga lokuqala nje mhlawumbe uphuphulele nesakwazi noma nentombi wavuka ekuseni umhlophe la wenzani ngoba ilanga lokuqala elifanayo nalesiya sigaba esasikade senzeke entombazaneni mhla iqala isikhathini ngokwethu siya amabhuku kunesigaba vele esuke kufanele ukuthi mangabuke wazibona lapho ekusuke kufanele ukuthi usethe abaningi abasazi kwaye lokho nje ngikho uyazi ukuthi hayi kwenzeka nje into ezibona bakuvakashela isilwane ngoba kujafana nesentweni yesilwane kodwa leso simo kuyisimo esifikayo nje ebhungwini mangabe uthi uyabona Yakudla isona sonke la imini udlula ke kuleso sigaba lesokuqala sisuke sesila ko-13 years kunyunga kuyale useyaqala ukufuna ukuzibona manje seqala ukumila imvuphanyana seyifuna ukushintsha negazanyana selinako nasebusweni seyaqala ufuna ukuba namaqhubu zonke lezo zinto sekusho ukushintsha kwegazi nesigaba akusona ngaleso sikhathi isigaba sokuthi uyakhula umfana usuka lapho manje ko-13 years ubheke ku-21 uhamba nobani kuleso sikhathi waningeke eduzane nawo nina vele nani nihamba nabo ngoba akekho ntshela njengamanje sesikule sigaba ilokhu nalokhu ekufuna ukwenza kuzona leso sigaba-ke somfana esesibeka ngodeneke useyaphuma emfaneni ufuna ukungena ebhungwini kulesiya sikhathi la kwakuye kuthiwe kwele bethi ukukhandla lo nibiza ukusoka manje uqala lelo siko lalikade lenziwa ngomshoba wenkunzi Mufike kuvalwe vala vele nawo monga ungathi uvale uvule wena ngakuvali uma kwenza ngoba sifuna umshoba wenkunzi-ke thina ngoba zaba nayo inhlanhlana encane-ke ukuthi sithole abangaphezulu ethu akuncengwanake baba ukhuliswe insizwe sasivimba inkunzi sifake esizibeni vele mangene esizibeni umshoba izokushiya ngemuva sayingenela ngemuva siyibamba umshoba sibhonqelele ziyazi bese zifunayo inalithi vele iphethwe so bese sibambe simfanele silalise phansi sihlale la omunye sihlale emadolweni siyipetule into le so ufuna lapho sipho lapha ngaphansi uhlabeke nalithi ivele ifakwe umshoba wenkunzi ushama afunda emathathu unqume sikudedele bakhana ke awukhalika akekho umfana ovuka ekuseni engaqhanyela isikhathi ivuka imana kwenethi yasekuyanqamuka umthambo kulezo zigaba-ke songene lapho indaba yamancengane iphelile ngoba namasiko esiwenza laphaya entabeni ila suke sikhulisana khona ila kusuke sofundiswa khona ukuvela njalo ke indaba yokusenga indaba ukuthi inkomo besekiwe kini ekuseni sayibamba phakathi emasimini yonke into yenzelwa khona ukuganga nje leso sigaba nje la usuke uthi uganga uqede indaba yokuganga kulezo zigaba zakhona-ke sisukaphi laphaya ko-12 years sibhekele ko-21 masungale 21 sowuvele-ke manje sokushintsha nendlela yogqoka soyakwazi ukuhamba ney'nsizwa-ke sowuphethe nehawu lakho seziyakuhlela-ke insizwa ukuthi njengamanje sokule sigaba esikulindele kwena ilokhu nalokhu insizwa uma ngabe iphuma ilokhu nalokhu ekufuna igadi ukuthi ingasondelani esinakho ngenza isibonelo esilungu kwake kuthiwe uma ngabe uyinsizwa ufuna ungadli noma yiphi imbuzi ehlatshwe emzini nomuntu ungayazi ukuthi inyama yembuzi ngoba kwemuzi uzofika kathi sikhumula isalukwazi noma kade kwezidla ngoluko thizeni la kuzathi uma ngabe leyo mbuzi
akade beyisebenzisa kuthiwe ningayidli ngoba besikade solahla inyama thizini. Wobani efuna abadle leyo mbuzi? Uzathi uvakashile ngoba wathi udashi jwayelene nosabelo mdini. Uzagaleleke kuseni. Athi efika nje baseniphuthuma ngezithebe ukuthi wena zithebe ukuthi ubamba nangikho. Kodwa ngingazithathi iqathe mase ngilomphithizela. Ayidle lapha nathi siphakamise nikhululeka kubona. Siqaleni ukugacela lengabongwe njani. Isikhathi zilakhe into zale ekhaya. Yonke leyo into ke beyivele kade lahlwa lapha. Sigeza nini thina? Phinde ngithi kuyokhothe into lethi intombazana. Kuthe amantombazane ekuthiwa kwenza umhlonyana. Isuka zonke intombi zemfuleni. Akufike kugeze lo okuyena ozokwenzelwa umcimbi. Zigezwa zonke into. Ibhingisho sekuthiwa umemu. Intombi zonke zisuka zemfuleni. Zifike zigezwe zonke zize ziphathe nomhlubu. Lo mhlubu lo ufike wosele lapha emfuleni. Endingazi lutho ngawo. Kuleso sikhathi insizwa zisuke zikho. Yini esuke ibhekelele insizwa ngaleso sikhathi. Mase sesibukela lapha intombi zizabuya ziqonda sezizongena endlini yokwenziwa into ethinta abantu besifazane. Shiswe impepho senziwe zonke izinto akhona. Ulaphi wena ke mu wesilisa kuleso sikhathi wena ansizwe. Sithini esakhe isigaba mangabe sekufinyelele lapha lekani nawo. Akukho yena sikesenziwa. Sike ukuthi endesiyakhula ngiyahamba la kuhambe kapha nakuba kuyavuma ukuhamba. Udlula kuleso sigaba siyadlula sibheke ekhehleni. So ngene ekhehleni asikaziqale nasikufanele. Silindele ukuthi izoba yini isikhathi esizayo. Njengamanje sikhuluma into yonke nezizwe zamabutho esifisa ukuthi awaphathe isizwe sakaNamalala. Ubani usake wamaphambi kwethu nje ongaphambili kwethu mhlambe kukhuleni ufike wasinikezela lemithetho ukuthi uma ngabe kukude nesophuma emsizweni ngene ebudodeni. Ilokho nalo ekufanele ukugaya. Kunalokho bese lutshela ukuthi ungaphuza utshwala. Ubutshwala ngeke uze buyise ndawo ngeke uze ube nalo utho. Mase kuthiwe nangu usikulo uzama usabele ngekho usiphatha njalo igama lakho. Kuthiwe nangu usabele unemoto uyaphuza unokhosikazi nayo yonke yini isitshela ukuthi utshwala kunasi ezasiza abantu. So ke manje sigcine singasazi ukuthi isozela sizithini ingane zethu. Engithola ukuthi vele ukuphuza siyaphuza. Kodwa ke njengoba silesigaba funa manje sibe sibheke nathi indlela esophuza. Singaphuzi phambi kwengane. Yes. Masiphuza futhi saziphuzelayo. Kodwa lisithi ukuyihlonipha lento yethu ngoba nje basesiqala lo hamba namhlanje adimile liyaqhubeka liyaphambili. Bengisayi-highlighta ngikha phezulu. Ngisazofika ekuthenini uma kwenza ngoba sekulapha esibayeni noma ngithi emzini womuntu kunekhishi la shisula khona impela kube khona isibaya la kuhlathelwa khona inkomo. Lezo ndawo ngendlela ezibaluleke ngayo kwisikompilo. Indawo ezidelela kakhulu isibaya. Kanti isibaya isona esibaluleke ngaphezulu kwazo zonke izinto. Ukudelela isibaya kuloyo muzi ngizofika ngibuke ukuthi nangikwazi ukuphakamisa kwakusekhaya. Base ngithi engathi lento ungayenza nomphelo uzothola abazokushaya. Uyothola sowunenkinga yokuthi la ufike khona uzashaya uthiwa ngabe siyawazi ukuthi umthetho wakhe yadelela awudelelanga ngani namhlanje ishindo. Yini umnanyathelwe lezi yazinto osuke lezo zenza ngalesi yasikhathi. So ke njengamathi ukuhlangana kwethu njengoba sihlangene la ila soqala khona ukuthi ukusuka la sengimoshakele khona kusakwazi ukuthi nesiyophetha lesophetha ngayo. Sisuka kanjani siqala kanjani ukusuka manje siye phambili. Sengifuna ukuthi siyephike manje siye emagruphini ethu esizowenza mhlawumbe abe u3 la ngithe ngicela khona iphepha. Sizohlukana igroup yokuqala sizoyithi ihloko. Sithi uma kwenza ngoba uyipho ufisa ukugana. Yini efanele uyibheke umuntu efuna umthathe. Siyazi ukuthi iqala beyithatha into bithathele ukuthi iyasini. Asazi ukuthi sizosindela abantu baseganeni. Kodwa zazithatha eqala. Sesadlula ke isikhathi sokuthathela ukusini. Njengamanje bathi ufuna ukugana. Yini into ebalulekile kufanele ukuthi uyibheke kumuntu osuke ufisa ukuthi ayofundisa umuzi wakhe. Bese siphinde sizobheka manje vele akasuka kwabantu mhlambe lelinye iphuzu solibekela ikusasa wahlambe beke mhlambe bakhona sebethi ubabadala. Besifisa ukuthola laba sebevele benganini. Bathi uqina bese ke sicele kubona ukuthi uma ngingathi ubuyisele ebufaneni
iziphi izinto engeke ngakwenza ukuthi mangathiwa ngiqale phansi lokho asekwenzile wakubona ukuthi umshayima kumama lawo maphuzu ngizokwazi nisibhalele kuwona bese kuthi le group yesithathu ilesi Afrika labantu bazalekelelana nale gengele esencane ukuthi isikhathi esiphile ngaso esikhule ngaso thina nabakhule kusona manje iziphi lezi zinto abazibona zibashaya esizenzayo yini le esingayimukeli uma besuke beyenza sizohlukana lezo zinto nje amaphuzu nje awu5 nje ngicabanga azabe emaningi futhi izinto nje mazibhalwe zawu5 izona esizothatha sizibekela sizobe sesihamba phezulu kwazo lokho engizakusho kuzabe ngekho wrong kuzabe ngekho futhi of right kuzabe kuyindlela engicabanga ngayo kodwa iyona ezosinikezela iway forward khona into ayiphinda kwabashanda lapha ngiyiphindisise kahle ngizomphindisela abashanda uthi kulaba abancane yini abangayithanda kanjani futhi sithumelelwe siqobo nabadala futhi sileka lapha laba abancane bakikishwa ama-2000 esiboleni lamanje oma-2K kunale nqubo thina esiqhuba ngayo bona bayibuka ngokuthi siyabacindezela isu-45 manje sifuna ukuthi sithole yona le nto abesiyenzayo abayibona ukuthi i-wrong khona bezogcina bechazeleka ukuthi njengoba siyenza siyisuselaphi nabo uma sebayiveza indlela abacabanga ngayo lokho abayibona basuke bona becabanga ngayiphi indlela lento abasuke belindele ukuthi asiyimukele bona njengoba injalo sekhona mntakabele mina ngizongenisa ngicela uPawula ake ngithathe mama simlandele nami ngiyabaseka abafowethu kodwa-ke ngiphinda ngimbuzo wakho lo mbuzo akuwe ngokwe-age vele uzobe sekuleso sigaba okwezenzo akuzoya ngokwe-age ngiyabaseka abafowethu asihlukaneni ekuquletheni sihlukanise nawo ukuthi khona bezokhululeka nabantu abancane kunathi bakhulume lokhu abafisa ukusho ngempela bazoqondeka umcimbi kahle kahle oway thina kona usinzonithathele lokho engizozizwa ngekhampani thina sizokhulumisana lokho njengoba khampani ngalo usholo ukuthi-ke njengoba sicile sithe sithathe 1 2 3 siyayileza leyo sicela silekeleleke kuhlukaniseni-ke ngokwamagruphu okuthatha ngokwe-age nami ngihamba nami ngizakhambe ngokwe-age sesikubona-ke ngiyalekelela ukusebenzisa cha mina ku-age ngahlaba ngokuthi phela sizokwakhanda iy'ngane esinazo la sesazibandlulule basingazikhuphina mhlaba manje wathi sokwakha zona nasokwakha izinsiza manje amaphuzu masiwashaya ngokuhlukahlukana sakhabani kwakhiwa baningi masibafaka ubuhlobeze ngihlaba ngaloko kwakhiwa abantu makuthisa bakhipha iy'ngane ngayo sizophila ngaleli buzo futhi kuphumilana kunalesimo esinje okufanele sazi umuntu umegana usuke seyindoda usedla ngamanye amadoda ukuthi ungakanani ngokweminyaka la
ngicela sikhulume nge-gap ye-generation not ngama-age asisho ukuthi abaneminyaka ewu-6 ababebodwa kodwa i-generation gap abantu abacishe balingane babe ndawonye ngoba uma kuwukuthi kuhleli abantu abangalingani bayaqinezeleka laba abafuna ukuveza amaphuzu abo ayogcina engezwakalanga amaphuzu abo ngoba besaba abantu abadala abakwazi ukukhuluma noma yini nomuntu omdala kodwa into mayivela seyivele phelele uyakwazi yile nto efana nevoti angithi uyamthanda lo muntu walenhlangano ethize awumthandi kodwa ngenxa yokuthi mkhulu uyazi ukuthi ungibambaphi evotini ngoba uzovota ngokwempilo bese njalo nxa uhamba nayo kanti